Mangethe Media Production ku-Facebook ithi ngicela onolwazi asihlaziyele besho ukuthini ngoZoso laphana e-Ladies House. Asazi ukuthi lesi screenshot sitholakale kanjani ngoba i-Ladies House abekho abantu besilisa mangicabanga. Ithini le ndaba? Ithi Ladies House Group. Khona bebhalile balifihlile igama lakhe nesithombe sakhe. Ubhale wathi mina ngeke sengingamane ngihlupheke shem angeke ngikwazi ukuthola ngemizwa. Uzozisola umfana. Bakhuluma ngobani laphana? Bakhuluma ngensizwa esencane kakhulu-ke. UKing Zozo waziwa kanjalo ku-YouTube, aphinde aziwe kanjalo naku-YouTube naku-Facebook nako-TikTok kanjalo kanjalo. Insizwa esizakhele igama laphana kwa-online. Imisebenzi yayo emihle kakhulu, ama-skirts awakhandayo laphana amnandi kakhulu. Ukuhambela kwezinye iy'ndawo asiza axhase into enjengamagrosa. Kuningi nje uKing Zoso okuhle akwenzayo. Kodwa-ke kuyamangaza and kuyaphoxa uma uzothola i-comment ekanje iphuma komunye umuntu ompisholo naye ongabe uyakuseka, abuze futhi ukuthi yena mhlawumbe King Zoso wenze kanjani ukuze ufike la, kodwa kunalokho uzomnameka, uzokhuluma ngaye kabi. Ibuhlungu lento. Asazi nokuthi wazi kanjani ukuthi uthole ngemizwa. Angeke singene kakhulu lapho, kodwa sibheke-ke amakhomenti ukuthi ahambe kanjani. Enye yamakhomenti ebhalwe uZweli Phuthelenzeka Gwebe ithi ngithi mina akekho umuntu ongakha isitezi asibiyele afake ama-sliding doors, windows, gate, aluminium, aphinde akuronde, awu-roof, awuplaste konke nesitezi ngonyaka owodwa, never. Kukhona ukudla amantshontsho emsamo. Inhliziyo-ke yengane yomthakathi ibonakala kanje ukuthi-ke lo muntu bonke kubo bayathakatha and futhi abakwezi ukuyeka ukuthakatha. Uthi laphana kucela Musa uthi-ke sinjalo-ke thina abantu abamnyama inkinga yethu umona, umuzi uyaplanela, inkinga nje yenu umona womfana omncane uyazizamela nithi usethwele. If nibona ukuthi uthwele nehlulwa yini ukuyothwala or nimbuze ukuthi wenza ngani njengoba esefike lana ekhona. Kahleni aniyeke ingane phansi, ingane yenze into ehlula obaba benu senindlela umona. Kodwa-ke kuthiwa uma abantu usubahlele bengasasho ukuthi bese indaba iphela kanjalo-ke. I-comment ayibheka ngisaqhubeka. Bese kuthi uPhinki Kubheka YouTube page bakithi Zoom unama-followers ku-YouTube. Angazi-ke loya Zoom ukuthi ubungena kanjani le nkulumo. Abese ephinde yaqhubeka ethi uqale esemncane kabi to have channel. Bafowethu, umona awusebenzi, awuzosisiza kakhulu umona. Siyakhumbula le nkulumo iqala laphana ku-TikTok, abantu abathize beyidumisa bekhuluma ngokuthi mhlawumbeni uxhasiwe or kanjani. Umona thina sidla emnyama kuyomele siwuyeke umona, awusifaneli umhobholo, akuyona into okumele bese yiqhenya ngawo, kodwa kubona ngathi siya-excel-a when it comes to i-jealousy. Ziningi izinto ey'khulunyiwe before, kodwa kuyabonakala ukuthi kuhambe buye bembhazi, kuhambe buye bembhazi. UKing Zoso wenze into esehlula sibaningi ukuvusa amakithi. Kuyasihlula ingcaca lokho ngoba yini? Kunemibango eminingi kulamakhaya esibuya kuwo, sivalelana sisodwa, sithathana sisodwa, kuney'nkinga akubanjiswene. So i-stress masisiphethe sesikhiphela kubantu abenza something ngey'mpilo zabo njengabo uKing Zoso. UKing Zoso usebenza kanzima, i-YouTube yakhe iyamsebenzela, wenza ama-interviews uKing Zoso anzima kabi. Leya nto ayenzayo laphana bayayibuka abantu, i-content yakhe bayayibuka ngempela, iyahamba. Uhambela iy'ndawo uKing Zoso ey'ningi ezama impilo ephusha. Asazi ukuthi yini-ke ehlula abantu ukuthi nabo bebuze kuye bethole amacebo ukuthi ndoda ungasidibhisa kanjani, nathi siyafisa u-1 no-2 no-3 ukuthi siwuthole kuphela. Indaba ze-jealous ayisebenza,
angeke nimphuce lendlu yakhe, angeke nimphuce ithalente lakhe, angeke nimphuce isiphiwo sakhe. Lokhu aphiwa khona wakuphiwa uNkulunkulu wakhe, iy'dalwa zakhe, ingelosi yakhe, whatever lapho inhlahla yakhe ebuya khona, i-source of inhlahla yakhe uyazi yena. Kodwa-ke umona awusoze wasisa ndawo, awusifaneli, kodwa uyaqhubeka lo mona uyenzeka, awuyinto emangazayo. Kumele niyishayele ihlombe nje lezi nsizwa uKing Zoso ukuthi isebenza kahle kakhulu. Baqala bafuna ukuyithathisa amasayidi, bathi abayimasa interview ngoba usekhuluma kakhulu ngoKhuzani, kwaba kuningi nje yabona okumehlelayo, kodwa angeke-ke icebo nize niliphazamise likaNkulunkulu mefuna ukumbeka phezulu uKing Zoso, uzoya nje phezulu, nithanda ningathandi. Akusini enamphakamisa, owaphakamiswa abantu abefuna ukumphakamisa, ingakho eyilolu hlobo lomuntu awuyena namhlanje. So asibasapotheni abantu basebancane. uKing Zoso usemncane kakhulu bafowethu, achievement yakhe ingaphezu kwamandla akhe. Yilokho kumele siku-recognize, sikwamukele, sibone ukuthi usezo-achieve-a even more empilweni yakhe. Iyona nto yabe siyafunda-ke iyona leyo. Umona nani awusisizi ngalutho and futhi angeke usise ndawo. Ngithanda nje ukuyivala lapho yindaba yami, ngiyicoshe laphana kubani, ko-Facebook, ukuthi manje uma sebezokhuluma abantu iy'nto ey'kanje zizokumangaza, ukwazi nokuthi uthwele, ngoba umuntu omnyama angeke aphumelele ngaphandle kokuthwala. Asazi ukuthi le nsila le silokhu siyinamathisela kubantu ukuthi iyosuka kanjani, ngoba le nto ifuna ukuba umkhokha ukuthi kungamukeleki ukuthi umuntu omnyama engaphumelela ngokuy'misela nangamandla. Ngiyabonga ithuba.